kodwa ngazi noma uDeputy Prime Minister khona ngakusho madumeni. Shenge angithokoze kakhulu bantwana baseNdunankulu nabendlovu abahlonishwa abaqhamuka kwezindaba ehlukahlukene njengoba usuchazile siyafisa ukukhumbuza izwe nje laseNingizimu Afrika nomhlaba wonke jikelele ukuthi uhulumeni ufike uBhukhosi kuvele kuyigovernment uma ubuyele emuva okwenziwa isilo akukusha namhlanje akuyena uNdunankulu wesizwe samaZulu uqala lo even umntwana wakaphinda ngene kukhona uNdunankulu abebekhona bengalawulwa bengabekelwa imigomo iqiniso liphelele lisekuthini ukuhlanganisa ke lesakhiwo sentando yeningi nesimo soBukhosi uma inhloso inye kithi sonke ukuthi kube nokuthula kube noxolo kube nokuhlonishwa kwesigaba soBukhosi kuyofanele zonke lezi inhlaka ngoba phela masinakhuluma iqiniso even ubuyela einhlakeni ezinye ezisungulwe nje kamuva kunesigaba sikaNdunankulu kaZulu zazingazange zazaba khona zazingazange zazaba nama budget kodwa ngenxa yaloko kuthiwa i-political will kwakwazi ukuthi kube khona i-budget kusho ke ukuthi isizwe samaZulu seloko sathi inhlo uma sikhuluma ngesilo ucetshwayo empini yasesandlwane ingoba sasuhulumeni namabutho noNdunankulu waso kufanele kuhlonishwe lokho ke kwenziwe zonke inhlelo ezithi uma sisentandweni yeningi intando yeningi ayihloniphe uAfrika bethu ngendlela efanele. Do we have